Mhlazane ningibona ngihamba nomuntu wesilisa, nibongishaya ngempama, ninginqe phansi ngenqindi. Olunye uhlobo labantu loluya ekuthiwa abantu besilisa. Mangabe kuthiwa kuya ngami, ngabe ngithi abantu besilisa abeke nje badutshwe, bayekwe, bayibone ukuthi bafana nobani. Cela ukuntshela ukuthi inhliziyo yami ibhlungu ke umuntu wami kade silale ku right, yonke into i-right, sihleka kumnandi. Hawu, kwiqiqi usurprise akasangikhulumisi, akasangifonela, akasangi-WhatsApp, akasangenzi lutho. Kodwa ngiyambona ukuthi online ukhona. Nami bafethu kuvelane kungicaceleke ukuthi lana ngiyaghostwa. Mangabe ughostwa ke ntombazane kumele ughosteke. Kwavela nje kwangicacela usurprise isho ukuthi asayishayi ngami, othi nami ngeke ngithule njengoba ethulile. Kodwa ngithulile impela kodwa inhliziyo iyasho, ubhlungu buyasho. Ngisendaweni yami enhleke, my apartment. Enhle impela ngimi lapha ku balcony. Kodwa uminjunju yenhliziyo ibhlungu. Kuthe kusanjalo ngisamile kanjalo ngaphandle, ngizwe kukhala ifoni ngaphakathi. Hawu, ngigijimeke ngiyobamba ucingo. Ngicabanga ukuthi mhlawumbe usurprise, mhlawumbe angazi mhlawumbe uzoxolisa athi bengenelwe umuphu usathani. Hayi ngempela mangabe ngilibamba ucingo usurprise ngempela akusiyena usurprise njalo, akusiye usurprise, umsizi. Umsizi ngangimazi 12 years ago or 14 years ago if I am not mistaken. Hayi uSizwe uyangifonela, hawu Sizwe, hayi ngicela ukukhuluma nawe. Usizwe alibeke udaba ukuthi nje uyangithanda, na last year wefuna sithandane, kwasho ukuthi yena uhambile ngomsebenzi, urelocateile ngomsebenzi, but manje usela eduzane nami, angangibona anytime mangabe ngifuna, singaba ndawonye anytime mangabe ngifuna. Use full time lana eduzane nami. Yazi ukuthini? Usizwe ngangimazi impela kulo 14 years ago, but uSizwe ubenokufona yabona. Mase ayanyamalala, understand? Mase ngiyambuza ngithi mina hawu, ngoba wena bunokufona na last year wangifonela wasuyanyamalala. So yini into ekwenza ukuthi ubuye this year? Angichazeleke uSizwe asho ukuthi yena nje kusolo kwangithanda 14 years ago, nanamanje usangithanda futhi uyazi ukuthi I am the one le ekumele umuntu lo akumele amshade. Namanje usangithanda, usanje usangifuna njengoba engifuna 14 years ago. Ukuthi last year wasuke wahamba wayosebenzela ekudeni, so ingakho engakwazanga ukuthi aphinde aqhubeka ipursue indaba yethu. Beyangafuna ukuyipursue azi ukuthi kune distance enkulu. Hayi ngithi mina okay, ngingasho lutho, kodwa nje ukukhuluma kwakhe kwagcina sekungincibilikalisa yabona, kwangikhipha nje kulesa stress. Ngayibonela ukuthi nangu umthoba inhliziyo engiwudingayo ukuthi ngikhohlwe usurprise. Umsizi uyena mthoba inhliziyo engiwudingayo. Umsizi like he was an educated guy, you understand? Ubekafunda le ifundo nami engangiyifundile kudala, ngase ngiyawushintsha ke mina umkhakha. So like he was a well educated guy and ubekaqhubeka esezofika kwi-doctorate yakhe, eqhubeka nokufunda. Umbona ukuthi nje uyimisele ngento ekuthiwa imfundo, userious ngayo. Ake umsizi ubekane side engilithandayo ngayi, because mina ngiyawathanda, like I love rural areas. Ngiyathanda ukuhlala emakhaya, ngiyathanda ukutshala nje, like amakhaya, like ama-fields are-green, indawo e-green, ama-fields are-green, ayangivuselela mana, angigqugquzela emoyeni wami. Angenza nje ngathi angazi, angenza ngathi ngahlanya, like they consume my soul. Ukubona amakhaya, ukubona kubuhlaza kuconsumer isoul yami. Ngiyathanda ukutshala, naye umsizi nawe uyathanda ukutshala, understand? So nje ngavelane ngabona ukuthi yabona lento le nanti iphakade, ilona phakade leli, ake ngikhohlwe ngosurprise. Umsizi athi mamela, khona into engisabhizi ngayo lemsebenzini, ngizokufonela late, ngizokufonela ntambama, ngizoba busy, ngibe busy ngingabhizi ngilungisa into zesikole, and then ntambama ngiyakufonela siyakhuluma. Ngithi mina okay sharp, ku right, kuhamba kahle konke. Ake ngempela ke bafethu ngivuke lapho ngigeze, ngijabulile ke manje, understand? Kunalomthoba inhliziyo, angazi niyayazi lento. Mangabe uke waba esimweni esifana nesami sokuthi iva likhishwa ngelinye iva, ukushisa kukhishwa ngokunye ukushisa, isoka ulikhipha ngelinye isoka, inhliziyo ephukile uyithoba ngokuthi uthola omunye umuntu ozopholisa inhliziyo. Ake bafethu ngicela ukuntshela ukuthi ngigeze ke manje, ngijabulile, ngigeze
kade ngikhuluma nomsizi ngigeze mengiqeda ukugeza bafethu ngiyayicwala-ke manje ngiyayilungisa sengivukile emaqandeni kade mina ngigqoke ipijama the whole morning itsho lapho inamathele yathi nca ingcolile nje. We understand lo situation umuntu osifazane ongagezile kuze kushaye nje sekuphumile ilanga impela nje sekudlulile ko-12 emini. Ngiyahamba-ke manje ngisemotweni yami ngikwi-happy mood ngijabulile ngidlala umculo ngihamba ngiyakuphi ngiya kwenye i-coffee shop engiyithandayo yabona lela coffee lelana lingishaya ding dong yabona nje lingenza ngibe happy ngikwi-happy mood emotweni yami. Ngifike-ke ngempela-ke kwi-coffee shop yabo i-coffee shop esey'ndaweni ezi-expensive, it's an expensive coffee shop. Ngifike ngaphakathi imood imnandi i-vibe imnandi kule coffee shop ngingene bafethu nginyuke ngiye phezulu upstairs. Ngifike upstairs ngiqale-ke manje ngihappy ngikwi-mood right. Angazi kunalento abantu besilisa bayenzayo kuthina ngazi eshintsha the entire mood as if you are incomplete without them kodwa futhi ucomplete futhi ngesingawe kodwa nje yabona kunalento le abayi-edayo mana ngazi ngizothi yini noma ispice noma ngizothi itswayi noma yini kunale flavor nje abayi-edayo ngaphezulu. Ake bakwethu ngibuyele endlini afterwards sengigezile ngigqoka imask yami sengilindele phela i-call kaMsizi njengoba ade ngitshenile ukuthi uzofona ntambama. Hayi intambama lishintshe bafethu libe ubusuku-ke manje ngize ngizumeke. Hayi mangabe ngivuka ekuseni uMsizi akazange wafona. Awu sengivuka nje umoya wami ukhathazekile vele ukuthi kanjani manje lo muntu ongifakela i-hype kanjena izolo sengitshela ukuthi wona mthoba inhliziyo kanjani kodwa futhi ngibe naloku ukuthi hayi man ubeka busy ayisho ukuthi ubeka busy kodwa futhi ngibuye ngibe nokuthi what if mhlawumbe ngikhulume kambi naye izolo ngithi wena uhlezi ubuya kodwa ungabi serious mhlawumbe ngikhulume kambi wa-offendeka umfana phela labantu babuye babe soft to understand kuthiwa bayinhloko zekhaya kodwa sometimes I kind of feel like babuye babe fragile bafuna ukuthi impela nawe ube nempatho ewu-5 star towards them, we understand. But ngibuye ngithi kwashonaphi ukuba like ukuba umuntu ohantayo kubantu besilisa kwashonaphi ukuba umuntu ohantayo yabona ukuthi uyakuzingela ukuthi ufuna ukuwina on their own side. Kwashonaphi lokho mangabe thina we need to ukuthi sidlale u-red carpet ukuze basondele kuthina, we understand. Kodwa inhliziyo iyasho man ukuthi cha uMsizi kwenzakalani. Ngiyibambe bafethu ngiyibambe kuhlwe ngakusasa futhi uMsizi akaka-communicate. Ngize ngizama ukubala amagama ami ngiyitshela ukuthi hayi sho ukuthi uMsizi ngikhulume kambi naye. Umuntu omxoshile uMsizi umina. Ngicela ukunitshela ukuthi uMsizi ngamsendela i-message on Facebook. Ngathi mina yazi Msizi ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe kade ungizama bekade ngilontunjile ifoni yami ngiyikhohlwe somewhere ngiyacabanga mhlawumbe njengoba uthozo ngifonela ntambama mhlawumbe wathi mase ungifonela wangabe usangithola because ngangikhohlwe ifoni yami somewhere somehow. So sengikhona ke manje ifoni sengiyitholile mangabe kuukuthi ufuna ukucommunicate. Hayi bafethu ngicela ukukutshela ngayigqolozela i-message on Facebook ngifuna ukubona ukuthi sifundiwe ngayigqolozela. Hayibo kwathi after 2 days umfana i-message useyifundile kodwa nje wangaphendula wangafona wangenza lutho. Ngaze ngathi hayi ke bandla ayiwashi izandla ngiyayigeza izandla njengoPilato ngathi akachithwa amanzi inkuku isibalekile. Ayibo mhlambe after 3 days kade ngalinda after 3 days kade ngilindile ukuthi aphendule. After 3 days i-message yami eyifundile ku Facebook umfana angifonele. Hawu ngiduduzeke-ke hawu nange ngifonela hawu sengiyambuza ukuthi hawu bungangifonela ingane sonke lesikhathi athi hayi no bengibhizi khona ngibhizi ngako obokungidistractayo but okusalayo naku sengiyafona. Ngifuna ukunderstand ukuthi into yethu siyiqala nini. Ngimtshela ukuthi mina ngeke ngikwazi ukuthi siqala into singabonananga kumele sibonane because ngicabanga ukuthi ukubonana kwethu it was 14 years ago. We need to see each other manje sibonane ukuthi hayi do I like you or do you like me, sifilane nje besibonana ukuthi ngiyakufuna noma ngikufuni yini. Athi lo mfana kulindwa kithi we need to see each other. Athi hayi kodwa wena phela awuphikiswa ke ngiyakwazi. Bakwethu
mina ngisho ukuthi angikho comfortable indaba yokuthi sagcinela 14 years ago sesizobizana ngodali manje ngobaby sesithandane nini. Hayi-ke umfana athi it's fine, ngizokubona ashi date, ngizokubona ngolosingaka, ngizophuma emsebenzini ngize lapho ngizokubona la uhlala khona. Okay, cool, no problem. Shukuthi umsizi ukhuluma nje ukuthi asihlanganeni kunoGift wasendaweni. uGift ngiyamazi, ngijima naye ejimini. uGift naye uyangifuna, ushamashushu ungifuna phansi phezulu. Okay, uGift I kind of like uGift, understand, but problem yami ukuthi I don't like abantu basendaweni because indaba zami zizoduma. Nje ngifuna nje into engaziwa, indaba zami izoduma. Uyabaza abantu sometimes bahamba bayoxoxa ngawe eindaweni, uthola sekwaziwa indaba zenu eindaweni. Ake ngicela ukunitshela ke ukuthi umsizi ngaleli langa leli kwakumele sihlangane ngalo, umsizi athi a day before, mamela ngizokutshela ngo12 ukuthi usuku lami limi kanjani, ngisazofika entambama ngizokubona. Ayusha u12 ngempela umsizi anga-communicate. Sikhulume ekseni, sawubona bla bla bla, anga-communicate umsizi ukuthi after 12 ukuthi kwenzala kanjani, sisazobonana noma ngesabonana. Bakwethu, yabona ingiphathe kambi-ke lento ukuthi nangu noGift naye ungihleli bumper to bumper. I need to decide. Ngifuna ukudecide between these two people ukuthi umuphi umuntu engimthathayo, because mina angikwazi ukuba kuma-talking stages nabantu abawu2, ngumuntu honest nje kanjalo. I need to choose one. Ake nangu-ke umsizi usenyamalele ke futhi as usual. Umsizi usenyamalele, akasafoni, azafone after 2 days, esefona ebusuku. Nakhona umbona ukuthi ngathi uyihrabulela amabhiya, usefona ebusuku, usethi hayi indaba yokuhlangana ngesakwazi ukuhlangana because mina ngibroke, angakaholi, tontontoni, angifonele. Hayi after 2 days eqisa usuku angifonele, mase ngiyamtshela mina wena awukho consistent, yabo nje angihlanga nje umuntu onjalo, angizana umuntu onjalo, so nje iyangicasula lento yakho. Ake bandla zami insuku ilandelana, afone bakithi nasekusena senda ama WhatsApp, afone kodwa nje ayikho into ebambekayo esikhulumayo mina nomsizi. Nje into ebambekayo sokuxoxa nje into engatheni nje. Umuntu othanda i-debate, uthanda ukuphikisa, umuntu kanjalo nje uthanda ukuphikisa, uthanda i-debate. Nangulana uGift ungisendela ama-message ekusentambama uthi ufuna i-clarity. Ufuna i-clarity uGift ukuthi senza kanjani. Esho uGift lo wasendaweni. Bafethu ngizegcine sengiyiphosta ke kuGift, ngibona ukuthi umsizi akekho serious ngempela, umsizi nje akekho nje ndawo, cause ufona ngalolo langa lelathanda ngalo, futhi mekathanda masefoni lafika kuphikisa abuza ukuthi wena ubungamfonela ingane, buza ulinda ukuthi kufone yena, umbingele ngisho na WhatsApp, kumele kuze kube uyena ocommunicateayo. Ake ngigcine sengiyiphosta ke kumfana wasendaweni uGift, ngiphose kuGift wasendaweni ngimtshela ukuthi hayi ngiyamvuma, singaqala ke manje ngobudlelwane. Athi uGift uyeza, uyagijima, uza kongibona manje. Kwasho ukuthi mina leso sikhathi bese ngikhumulile, sengiyithe bhalakaxa embedeni, ngisafune kwakuphuma, ngimtshela ngicela sihlangane kusasa. The way we excited ngakhona ukuzongibona, umoya wakhe wavelane wehla umoya kaGift. The following day uGift akasahleli ukuthi sibonane, akasahleli, waze wahlela mhlambe after 3 days engasanayo leya excitement eyayikhona ngenkathi ngithi mina kulungile singaqala ukuzama ubudlelwane. Wavela manje uyagijima uzokungibona manje, kusho mina sengikhumulile, sengiyilalele. Hayi ke i-excitement ingabukhona, sekuyindaba yokuthi hayi we only chat on WhatsApp and ekseni nantambama. Emini ama WhatsApp akawaphendi, akhuluma emini, akabi ngisho nokuba khona online emini. uGift umfana wasendaweni. Ake bakwethu uGift sihlanganeke, mangabe sihlangana kwangathi ngihlele eceleni kwesigodo nje, we serious, understand, we serious, ebheke phambili engangibheki nokungibheka. Angisho mina ngithe siqaleni phela lento lesesingayqala, and uGift usangibuza ukuthi sizoqala nini. Ngithi mina ngani ngithe mina sizoqala nje, asiqaleni ukuthi phela ama feelings because sikhuluma ku WhatsApp, asifonelani, kuzomela sithole indlela yokuthi siwa developise. As much as I like you, but we need to ensure ukuthi we develop feelings, we need to call each other, video call each other, talk more.
athi yena mina ngikuthanda ukufonela umuntu because umuntu mangabe ngayibambi ifoni ngiba disappointed, so ngcono mengimsendela uWhatsApp because uWhatsApp uphendula anytime la afuna ukuphendula ngawo. Ngithi mina ngiyathanda ke nje ukufonelwa, ngiyathanda nje ukufonelwa. Ake uGift athi no, it's fine, shukuthi ke kuzomela ngifundise ukuthi ngikufonele. Into ethi sengicasula ke ngokuqhubeka kwesikhathi kuGift bese ngicasula ukuthi yabona ntambama uhleze ethi yena ubukela ibhola ntambama uphendula skade, yabona after 8 kumele nikhulume into ezwakalayo niqede. Hayi ukuthi umuntu uzophendula skade kwiWhatsApp yakho as if nje ukhuluma nawe edlula ngendlela. Ingicasule bafethu lento, ingicasule nje ngibona ukuthi ayimani ayikho connection, yabona ayakheki connection phakathi kwami naye. Lapho sengidecide ngachuza yena. Ngimtshele ukuthi mina yazi amalanga awafani. Sometimes I just feel flat nje ngingawenzwa nama feelings abancane, sometimes ngiyawezwa. Athi yena wena uyathanda ukuthi uzenze umele kwifence ungafuni ukuthi ungene ebudlelwaneni. Nami uyangiconfuse cause like awuvumeli inhliziyo, awuvumi ukudedela yabo ukuthi ube kule relationship. Ngithi mina it's because i-communication is very limited. I-communication incane nje kukhulunywa lo sikhathi, and ngizoba ebudlelwaneni kanjani, ngizoyinikela kanjani kulobudlelwane while we only chat on WhatsApp. Ngathi ubudlelwane ba WhatsApp. Athi yena mina ukuthi vele angidili ngale ndaba zama-call, ngidila ngokubonana. Mina prefer to see you face to face. Manje isikhathi sometimes ngoba ngisebenza kakhulu siyaphika, and nawe futhi uhlezi ubhizi. Ngithi mina hayi noma ngibhizi kanjani kodwa nginaso isikhathi sa face to face. Mangabe ukuthi uwona opreferayo nginaso isikhathi sokubonana, but mina bengicabanga ukuthi ifone mhlawumbe nani phone call can be easier, but if you prefer face to face ngikhona. Athi no, it's fine, we will arrange for face to face. Mind you, umuntu ohlala eduzane nami lo, we are just few kilometers apart. If it's not 3 kilometers, it's 2 kilometers. We are just in one area, sihlala endaweni eyodwa. Ake uGift anga-arrange ukuthi sihlangane kuqhubeke kube yilento yasekuseni, morning beautiful, nami morning how are you, I'm fine, kuphele kanjalo, ntambama hi bla bla bla, uyabona nje good night, kuphele kanjalo. Ingibhoreke lento, ngibona ukuthi cha lento le ayikho, ngenziwe isilima la. Angifuni lo muntu asaxoxe nangami ebanganini bakho ukuthi ungenza isilima kanjani. Ngivelane ngimtshele ngithi mina listen, ngiyahluleka ngibhala imessage ende, ngiyahluleka mina yabo ukuthi siconnecte nani because ofungafonelani nongabi nje khona kwe-communication. Ngifile ngathi ukhuluma nami ku-WhatsApp ukhuluma ngokudlula, usukudlula nje, ukhuluma udlula, hayi ngoba nakusukhuluma userious, you understand. So nje i-connection ayikho, iyangihlula bandla. Ngicela ukuthi singayiphoqi into engekho. Ngayibhala imessage ngathi we can be friends, azizondani nani. Ngayisenda. Kwase kuthi emva kwaloko ngathi kodwa mina munesikhathi udlule uzongicabuza, ngidlalela, ngifuna nje ukuthi inkulumo lapho ngikhuluma ishelele kalula. Ayi umfana wavelane waphendula ukuthi hayi we can try that feature. Like I will try that feature. Shukuthi usephendula kuloko kucabuza ubodlula ngicabuza. Lokhu kwa message end umfana akazange waphendula, ngase ngiyabhala ngathi mina okay it's cool. Ngiphendula ukuthi he will try the feature. Akazange wawufunda nokhulu wami, angazi noma imessage yami wavelane wayi-archive kuze kube unamhlanje. Ukhulu wami umfana akazange wawufunda, une-TK1. Ayiba kwethu ayikho into ebuhlungu njengokudampa umuntu. Ufike kubo wena ubhala imessage mase kubo wena ozubuhlungu. That day nje usuku lami nje lavela lamoshakala after ukubhala lo message. Kodwa futhi ngathi akusiza ngibuza ubuhlungu buzodlula, akusiza ukuthi ngiloku ngibuzwa every day ukuthi nangu umuntu engichithela isikhathi, nangu umuntu engimoshela isikhathi because uleke ukukhuluma ku-WhatsApp, ama-WhatsApp a-dry nje. Kufana nokuthi ufake imbewu emhlabathini owomile and then awiniseli, you don't water loyo mbewu but you expect ukuthi ikhule and you are expecting to benefit from loyo mbewu. So mina that's how I felt ukuthi wangifaka nje emhlabathini o-dry and akasangicheleli, so uthando lwethu alisakhuli. Ake ngicela ukuntshela ukuthi uGift shukuthi sengimdampile kanjalo akaphindanga waphendula, akazange wa-communicator. Yey umfana kade engivusa ngo good morning, ntambama good night,
sikacaca manje su-good morning no-good night angisawutholi kumuntu because nangu ngalana umsizi nje umsiza ngazi uyisanganele leyo mfana usangene leyo mfana ufona after a week kube ngathi akwenza langa lutho nje aqhubeke nempilo engathi akwenza langa lutho ngize ngithi nalo mfana lo uyahlanya noma akangithathi serious noma yini inkinga yakhe noma uyadelela noma kwenzakalani noma vele umuntu okanjena kwenzakalani ngaye. Yabona uvela nathi mangabe sefona athi asihambeni siyohlala emakhaya for i-weekend. Sohlala emakhaya for i-weekend singakabonani sesiyohlala emakhaya le siyohlala ukuthini ngale emakhaya singakabonani sixoxe sivumelani yini esiyohlala emakhaya. Sho ukuthi lo mfana yini ayifunayo mhlawumbe ufuna ukulala nami yini kahle into ayifunayo akaphumela obala ukuthi ufunani. Ake ngicela ukuntshela ukuthi ngelinye ilanga ahlele athi ucela sibonane the following day kodwa akekho sure ukuthi sizobonana ngempela because kungenzeka abe ne-commitment emsebenzini. Yabona ingicasule kwayilonto ukuthi ufuna sibonane kusasa kodwa uthi awukho sure uzongitshela uzoba ne-commitment emsebenzini noma ngeke uzube nayo na. Ngivelane ngithuleke likushaya ikusasa umfana akasakhulumi lutho uze ukhuluma ngakusasa athi hayi emsebenzini sibe nayo i-commitment ngicela sipostpone. Yabona mangabe eqhamuka ezocela ukuthi sipostpone uqhama ngokuthi indaba wena uhlezi ulindele ufonele umina ungangifoneli wena wenziwa into ungangifoneli umina kumele ngifonele wena njalo umina ngisendela ama WhatsApp wena nje uhaya ukwazi ukuthumela. Hayibona ngumfana kanjani phela mina I am not yet sold, you understand? Angakabi sold, I am not convinced ukuthi lento la ifunayo uyifuna ngempela, understand? Hey kwaze kwanzima ukuba i-hardcore yentombazane eyazalwa kudala ngale sekuphilwa ezikhathini zama 2000. Ngimtsheleke mina umsizi ngimsendele imessage ngithi mina awucabanga ukuthi mhlawumbe mangase sihlangane njengoba ufuna ukupostpone ukuthi sihlangane ukuthi sizobe siwestelana isikhathi, we would be wasting each other's time ngoba kuyacaca ukuthi mina nawe asifuni into efanayo sifuna into ezihlukene. Athi yena kanjani ngiqonda ukuthini cha sengimane ngiyayistretcha inkulumo emengithi kanjani ngiqonda ukuthini azange nje wayibhala yonke lo paragraph wabhala ukuthi how WHOW wabhala ukuthi how. Ngase ngiyaphendula ke mina ukuthi mina ngibone ngathi asifuni into ezifanayo. Mina ngumuntu othanda okay ngaqala indaba yami ngaqala ngokuthi okay I like iphathi ukuthi you are a village boy and I'm also a village girl and I love villages nje, like my future is in the villages. Nawe you love villages and ngithanda ukuthi lama village lo qhama ngakhona umhosha owodwa sihosha umoya owodwa indawo eyisondelene eyibhekene indawo yami nendawo yangakini. So ngiyakuthanda kakhulu lokho kuyangijabulisa kuyangichaza and villages they consume my soul. Kodwa inkinga la ifika ibe khona ukuthi mina ngithanda umuntu engizoconnecta naye emotionally, you understand? I told you ukuthi mina I am not yet sold. Ngisafisa sibonane sikhulume face to face ngazi ukuthi sekuyikona ngempela kungabi lento yami semafonini because asiqala ukukhuluma emafonini kanje. Mase kuthi okunye mina I'm not yet sold and wena so expect ukuthi mina ngifonele ngikulandele ngemuva but yet I am not yet sold. Mase kuthi okunye I kind of feel like ukuthi mina ngithanda ukuconnecta emotionally nomuntu wena on the other side you are mlunguish and you are more liberated. Uphinde futhi ungathi ufuna into casual ukuthi sikhuluma ngalo lo langa esikhulumile ngalo once a week while mina ngifuna ucommunicator like nomuntu daily ngifuna ukuconnecta naye emotionally. So I kind of feel like we are wasting each other's time because asifuna into eyodwa. Amaseke umfana aphenduleke athi yena akekho mlunguish uyakuphika lokho akusilo iqiniso. Mase ngithi mina hayi kulungile ke mangabe ukuthi uphika lokho kuphela kunankinga lokunye uyavumelana nako angina inkinga ngiyahoxisa ke lamlunguish. Athi yena naloko kunye uyakuphika ukuthi usazobhala naye iparagraph uzobhala iparagraph eoppose whatever that I just said. Into ezo-opposa lento le engishilo. Angihleke ngithi mina I am looking forward to a paragraph. Ngayilinda mengithi paragraph ngayilinda iparagraph ayingenanga zadlula izinsuku zadlula. The time ngithi ngisalinda iparagraph
Niyamkhumbula lo wokuqala uSurprise, niyamkhumbula uSurprise lo wokuqala owangidampa uSurprise wangighosta engangimthanda inhliziyo yami yonke kuze kwenzakale lokhu nje sengihamba ngibamba ngiba nama talking talking stages nabantu abaningi. Abuye uSurprise asho ukuthi wangidampa because wayehethi uyangikhumbula ucela ngimxolele ngithi mina ayisengaxolela nami ngisakuthanda. Ayike kuba ukuthi siyalala sikhulume ebusuku ngakusasa ekseni angithumele isithombe somuntu obhaka amagundane ngihleke nami joke, and then after that angithumele isithombe sakhe aphinda ngithumele isithombe sakhe ngisincome ngithi mina waze wamuhle ntontontoni. Hayi ngagcina ngesithombe ngagcina nje ngisancoma ngithi waze wamuhle ntontoni akaphindanga umfana wa communicate zadlula izinsuku umfana wanga communicate. Mfana ungenzani? Ayikesho ukuthi mina benginabafana abawu3 engikuma talking stages. Okay, le 2 bengima talking stages nayo. Lo wasendaweni umfana wasendaweni vele sengimgudluzile vele akasekho ku picture. Nangu lo owayengigostile ekuqaleni useyangigosta futhi wabuya for 2 days. Ngivelane ngiyitshela ukuthi yabo lo mfana lo akazazi ukuthi ufunani. Ubebuyile ezongixova umoya wami, useuxovile futhi userelaxile uzophinda relax abuya azongixova umoya wami. Ngithi yazi ukuthini angiphume kuyena lo angiphume kuyena ngi-archive ama-message akhe ngimane ngingawabona ama-message angithumela wona. Hhayi-ke vele nga-archive-ke uyayazi inhliziyo iloku ihamba iyoqalaza khona iyoqalaza phakathi ku-archive ema-messageni owazibile. Ngi-check-e ku-archive lo ngibona ukuthi umfana akakhulumi kuze benamhlanje ngisam-archive-ile futhi nje akakasho lutho umfana wabantu futhi ngiyabona ukuthi asoze washo lutho. At some point nami ngahlulwe ukuyibamba ngamsendela ilink yevideo efani wangaphendula nje wayiblutika ilink ekhona lapha kuma-archived. Nami ngathi okay it's fine sekuphelile. Nangu-ke lo umsizi uloku uyangifonela umsizi angisho lo village boy uyangifonela udlulisa 4 days nje afone udlulisa 3 days afone. So indaba yakhe sibambe ngokuthi nje ngifuna achaze laphaya because mina vele umdlalo la awufunayo ngengize ngudlale. Sho ukuthi inhliziyo yami isabhlungu-ke sengisele ngedwa kanjalo. Sengembuzo eminingi ukuthi mhlampe angikwazi mina uku-entertaina labafana mhlampe ngisaphila isikade isidala kanti manje mhlampe intombazane umfana isiye kuyiyona kumele imsoftnishe yabo kube yona emlandelayo imsofte imlandela umfana. Mina ngikwazi ukusofta labafana ngifuna mina ukuthi kube umini prize ngilandelelwe, and out of 3 guys akekho noyedwa ngilandelelayo. Bona bafuna ukuthi kuncengwe, bona ibona abafuna ukuncengwa. Yazi ukuthini ngathi mina ngikhathele ilento le umuntu ozofika engizom-entertaina umuntu ozongincenga nami ozongifuna nami. Ake bakwethu ngithenga ibhayizela nje etown ngicosha izinto ngihlangane noBlessing. uBlessing uhamba nomngani wakhe. Athi uBlessing ngiyithathele wena nje ngikushade ngithi mina nco so sweet ngisho ngidlulela futhi ngingamnakile. Mase uBlessing angilandele eze parking azocela inamba yami. Umngani wakhe bekahamba nomngani wakhe ngalosikhathi uBlessing umngani wakhe angilandela azocela uBlessing azocela inamba yami ngimnikeze futhi ayi kube indaba yokuthi sengimnikile inamba. Angifonele futhi excited kube indaba yokuthi nje useyafona siyaconnecta uchatha waya yabo lo muntu okulove bombayo uchatha waya ufona waya. Inhliziyo yami futhi ibe naloko futhi ukuthi ngabi easy nje ngingajabuli ngaloku ngilove bomba angilove bomba kona, understand. uBlessing-ke the 4th guy, the new guy, sihlangane namhlanje useyangi-invite uthi une-event kusasa ucela ngifike kwi-event yakhe. Ngibe nalo ukuthi mina lo muntu angimazi sengizo-introduce abangani bakhe. Asazi ukuthi lento izoqhubeka noma ngeke iqhubeke. Asazi ukuthi abangani bakhe banomuntu abamaziyo nomuntu abangamazi, and i-problem la ikhona abangani bakhe abangani babangani bami. Ngithe mina sobe ukhona bani lo event kwasho ukuthi abantu engibaziyo labantu abashoyo ngathi muncane umhlaba, understand. So angeke ngikwazi mina kule event. Ngamtshela ngathi hayi ngisobe ngibhizi angeke ngikwazi ngicela ukuthi siqale sibonane thina before kube ukuthi sesingabona nabanye abantu, understand. Understand uBlessing. Yabona uBlessing ilo muntu onyisayo nge-understanding. Yabona i-understanding elaphayana awudingi ngisho nokuqedelela isentence ukuze
uku-understanda phambili, like uyak-understanda nawe ukuthi umuntu onjani, uyak-understanda like bengifile ngathi nje I am myself around uBlessing, you understand. And futhi bekawulo muntu okhuluma kakhulu, mina ngiyabathanda abantu abakhuluma kakhulu, angazi muthula nje, you're not my type. Ngithanda umuntu okhuluma kakhulu, yabo bekakhuluma uBlessing futhi ngik-enjoya lokho. Hake after 2 days uBlessing siyakhuluma non-stop, siyabona nje uyafona, ilo muntu ofona 2 hours i-hour. Ngiqale ke manje ngithi mina kuBlessing ngimbuza umbuzo ngathi unaye yini umuntu, unaye girlfriend or unawo partner empilweni yakho? Athi wena nje girlfriend yami. Ngithi mina okay ke ngaphandle kwami ke ukhona omunye umuntu okhona. Athi kwashuba ke ngase sekuba serious kusho uBlessing. Hayi ngithi mina phendula umbuzo yini, umbuzo uyakusinda yini? Athi uBlessing ngeke ngiqamba amanga ukhona umuntu okhona. Mase ngithi mina pho ufunani kimi? Avelane aphendule ngekholo uBlessing. Afone kuBlessing siyakhuluma ngayo, ukhona umuntu okhona ngiqambela amanga, ngiyahlonipha indlela oyipresente ngakhona, umuntu ohloniphekile kanjani ngiqambela amanga, ukhona umuntu okhona ukuthi nje indaba zethu kuze kwi distance futhi as currently indaba zethu ayimanga kahle, azizwani kahle. Yey angifuni ukizwa mina lonto le excuse ya wonke umuntu esilisa okushelayo osuke nomuntu futhi umuntu onobuqophololo uvela nathi hayi umuntu kwi distance futhi sinenkinga okwamanje. Yazi I famous line le ngizwayo kubantu abashela, it's a famous line. Ayike ngivela nengayingeni ke le ngimtshela mina lalela bhuti ke mina umuntu nje oshelayo ongishelayo kusakhona omunye umuntu futhi angizihlanganisi naye, angihlangani nje nalo muntu loyo. To me lo muntu loyo ngim-interpreta as a womanizer, umuntu ofuna ukubamba abantu besifazana abawu2, ofuna ukujolana nabantu besifazana abawu2. Nje to me ngim-interpreta as a womanizer and I have no business, ayikho into engihlanganisa nalo muntu loyo oyi-womanizer. Athi yena kanti hayibo lento yethu noba usithatha serious yini kusho uBlessing. Yabo lo mbuzo lowo wangicasula, yezwa wanginyanyisa, wangenza ngibona ukuthi abafana amadodana kaSathane. Yezwa mekuthiwa abazali uSathane, amadodana kaSathane. Sho ukuthi yena uthatha inamba yami, uyithathela ukuthini? Uyithathela ukuthi sithini izathu sokuthi acela inamba yami? Sithini izathu sokuthi angifonele non-stop uma sezothi lento kanti nabu usuyithatha serious? We understand. Yabona nje lo mbuzo lo wangicasula, kodwa ngayivimba ukutshengisa ukucasula, ngayivimba nje ukutshengisa ukucasula. Ngathi no, it's fine, mina as far as I am, as far as I can go, ngiyagcina la. We can talk as friends, but ngiyagcina la. This is where it ends. In terms of indaba zokuchamana nokufonelana nani, this is where it ends. Ayiphele lapho. Ngase ngithi mamela, I have to go manje khona into engiyoba busy ngayo, because kusizana lokhu uwestela isikhathi sakho umuntu lezochazela enwebeka la efonini isikhathi eside ngento nje engenamsebenzi engeke ize ikise ndawo. Afterwards uBlessing athi ucela ukungikhipha, uyaxolisa ucela ukungikhipha. Ngithi ayokuxola ngiyaxolela, but okukhipha shema ngikubonile lokho possible iphelela la indaba yethu. Abantu besilisa ngaze baya-understand yini i-risk asuke besifaka kuyona mangabe umuntu ezoku-involve empilweni yakhe azi ukuthi kukhona omunye umuntu okhona. Uya-understand i-hate race ayifakayo because umuntu wakhe somehow uzobona ukuthi uke waba nento ayizamayo nami, or khonto esizamayo nami. Mhlawumbe lera semi nami not aware ukuthi khona umuntu okhona, mhlawumbe angibuzanga noma ngibuzile wangiqambela amanga. Umuntu wakhe, the original person ekuyena, person wakhe wangempela according to yena, uzobona ukuthi uzobamba usikhona into ekhona ayizamayo nami, and ama friends alo muntu asezonda nami. And niyazi ukuthi umhlaba mncane kanjani, yazi iprovince neprovince incane nje. Abantu almost uhleze khona umuntu in a group of 10, uhleze khona umuntu oyedwa omaziyo lapho, any location, any suburb, any what, but in a group of 10 ukhona umuntu oyedwa ozomazi kuloyo group leyo. Ake kube indaba yokuthi uBlessing vele ke sengidampile ke nami kanjalo. But out of all these 4 guys kade ngingima talking stages now, apart from lo kade ngithandana naye vele, lo wokuqala lo wangidampa engiqale ngaye mangabe ngivula indaba.
out of all these 4 guys engibadampile nade ngibe ama-talking stages nabo, and then I've realized ukuthi sometimes these guys abananseka ngathi man, abananseka, they do as beplizeka ngakhona, abanazi inseka ngathi abasicabangeli. Sengicabanga the last guy uBlessing indlela akhuluma ngazo kanti mina lento bengithatha serious. Uqonda ukuthini usikanti mina lento bengithatha serious because he was calling me non-stop. Shukuthi ubengilove bomba. So these guys, they all have different strategies abayisebenzisayo kuthina to gain. I don't know ukuthi bezogaina ini, because out of all these 4 guys akekho yedwa engithe nje mhlawumbe ngike ngaya naye ekonzeni ekamera or kanjani ngacabuza lo owasendaweni kuphela, futhi nakhona kwabo umba ama-lips evaliwe because we're in front of phambi kwabantu. So like I understand ukuthi like kahle abafana badalwe kanjani, bafunani, why sithini istory sabo, because love is beautiful. Uthando lumnandi, uyichuzele umuntu omchuzayo, ni connect ngendlela ni connecta ngayo. Ungaloku uhamba udlala ngabantu left, right and center, uconnect nabantu oconnectayo, impilo iqhubeke phambili. Ungazenze ngathi uyinto ongazi ukuthi ufunani, ungazenze into engazi ukuthi ifunani. Understand noma mhlawumbe mina nengidelelekile engibukeleke phansi ukuthi labafana they are just playing games, they just playing their games, noma mhlawumbe umina engenasithunzi or kwenzakalani yini, or mhlawumbe ilento yami yokubekezela kakhulu. You understand? Understand ukuthi kahle kodwa nje into engayisho ngathi nje mina according to me abafana amadodana kaSathane sezikhona ke lezo ingelosi ke impilo ezintathu, kodwa nje I kind of feel like ukuthi amadodana kaSathane bonke, because laba abaphumelelayo uthando luqhubeke baze bagcine emshadweni, because bayabuya nabo bayabona ukuthi hey ngeke ngikwazi mina ukuhlala nengane yengelosi yobumnyama, ngeke ngikwazi ukuhlala engelosi yaSathane. Bangaka abantu abadivorceayo sibabona ku social media ukuphihla iphohlo indoda isingichishelile kanje. Hayi mina shame ngiyababonga mina engakusho einganeni zami nje ngathi engathi nje abantu ama-inventors angazi bangasi-inventela banga-inventa amadoda, angaze robot echafazayo uyitshela ukuthi yenza ukuthi ang-understand, because le yamanje ayikho uthando, seliphelile uthando nje alisekho. If wena you usa-individual efana nami yabo esakwi-denial ecabanga ukuthi mhlawumbe isazothanda uthando khohla munu nje uyilapho uyozenza isilima. Bangabe uyethandweni iya nje wazi ukuthi uyoba isilima esivala amehlo, izinto azenzeke udecide ukushaya sengathi awubona amehlo wavale ukuze ubudlelwane buqhubeke buhambe kahle. And mind you, the day you decide ukuthi uwavula amehlo, lo muntu lo angeke abe nendaba maswavulile amehlo, uyoqhubeka nempilo, aqhubeke nabaqhubekayo engathi nje wena akuzange kwenzakala lutho, angabi nendaba nepain yakho. Ipain yakho kobe yakho wedwa, uyoyizwa wena wedwa, akahlangene akangene. So if nje uyangena ebudlalwaneni azi ukuthi you are on your own, ipain igcineni uyoyithwala wedwa, because laba amadodana kaSathane. Futhi I appreciate mina amantombazane, yazi ngiya-appreciate benginokwajaja abamantombazane lenza izinto ezisnacks ayiphilelayo, yabona amantombazane ayiphilelayo benginokwajaja, but sengiyabona ukuthi that's the only way ukuthi umane uyiphilele, ufocus empilweni yakho, uziphilele nje. Umfana mangabe umdinga understand, angazi ngizothini, kodwa nje benginokwajaja amantombazane ayiphilelayo, kodwa manje sengiyabona ukuthi ayisekho enye indlela apart from ukuyiphilela. But ke ukuyiphilela phila kahle phela, ungabusuphila sabudlapha, because muphila sabudlapha indlela yakho ke nje iyogcina ethuneni. But according to me ku-experiment engiyenzile kulabafana abawu-4, ngingathi nje abafana amadodana kaSathane noma ingelosi zikaSathane nje abananseka namuntu, abanendaba namuntu. Ngizosibeka lapho namhlanje isitori sethu isiyolala ibonene ezitorini ezilandelayo. Buzz SA to all social media platforms. Ningakhohlwa ke family ukuthi namhlanje sizo-uploada izitori eziwu-3, lesi sizongena ngo-7, mase kuthi ngo-9 kuzongena esinye isitori, mase kuthi ngo-12 emini kungena esinye isitori. So nje ngoJuly sine lontonjana esishayayo, sine challenge esishayayo yokuthi sifuna uku-uploada 3 times per day on our YouTube channel as well as on our Facebook channel of
Facebook page. So family, siyanthanda kakhulu, nibe nosuku olumnandi. Mncwa.